Elungitshele lawa ushiya Wow, Tembeni. Ukraine. Sharp. So, real name Usenzo Zondi, born and raised KZN. Talk to us about your early influence in your career. Why ukhethi Maskandi in particular? For a young person, it's unusual to see Maskandi artists, as young as you are. Why not hip hop or R&B? Because if voice ikona vele. Okay, sure. Okay, ngicabangela uqala kubalaleli. Ukuyichaza mina ngikhulile kakhulu esontweni, so ngenza gospel, yabo. So ngokuhlangana nomjikjela ewenza uMaskandi, then ngawubuka ngikuthanda, then ngase ngibuka nendlela agqoka ngayo ukuthi wase ngichaza ngesifiso sakhe ukuthi isifiso sakhe ukufaka kakhulu kwi-youth. So nami ngase ngithi angilandele leyenzayo ukuze ngiqhubeke lapha agcine khona, because mina mawunaka ngiqala ukucula after yena edlule emhlabeni. Mengabe sesibheka i-subject matter yakho in terms of umculo wakho, yini inspirishayo to write the songs that you write? Do you use your life experiences, izinto oyibonayo? Isikhathi esiningi mina uzobhala iculo, okay, ngihlala mina kakhulu kwi-social media. So kwi-social media ngikhona ukubona izinto abantu abaqaleke ngazo kuleso sikhathi, ngizithathe mina ngizishintshe ngizenze. For example nje ingoma ethi iphunga lendoda yami, then lapho kunesikhathi lapho esitrenda khona kunomdlalo odlala ku-SABC1 bebanga umuntu wesilisa, so labo bantu bebabangani, so ngase ngiyithatha leyo mina ngayenza ingoma, yebona. Now I think like a big misconception is that Maskandi is like umculo wabantu abadala, and I think you are testament to the fact ukuthi abantu abasha love this genre of music. But support, I know that in the voting for that other radio station you received over 500,000 votes. Mawucabanga abobana bakuvotela, in terms of who do you think your voting base is? Because it must be young people. I don't imagine it's old people only. Yeah, ikakhulukazi abantu abancane youth kakhulu. Lena nami bengiveli kuyisifiso sami ukuthi umusic wami ulande kakhulu, because ngifuna ukuthi sibuyise lento ukuthi umuntu azikhumbule ukuthi ubani, yabona, because mawudla uMaskandi yenza lento ikukhumbule ukuthi ukambe mina impande zami zilapha yawo, yabona into enjalo. So abantu abasha ngiyajabulela kakhulu ukuthi kube yibo abantu abathanda umusic wami, noma ngihamba esidini mangihlangana nabantu kuba abantu abasha kakhulu abajabulela ukungibona, yabona, kuma performance lapho ngikhona, yabona. So kuyangijabulisa kakhulu lokho. Ngokombono wakho ubona kuyinto enhle, ukuthi kube khona a healthy competition within the Maskandi genre, because siyazi ukuthi in every genre kuba khona ukuqophisana, and especially coming in so young as well, kuyaba khona lokuthi hayi ngesize sitshelo thina Ntencane, usamusha la kule genre, relax. Kunabantu abadala now in this industry who've been here for a much longer time, that you need to pay homage to, that you need to respect. So in terms of a healthy competition, uyibona kuyinto enhle noma kuyinto detrimental within your genre? Ngingathi competition ihlahle ngoba yenza ukuthi noma nabangabungena ungashaya into encane, mawungena ukufuna uze nento epowerful, ezokwazi ukuthi nangabe bakhona labo abafisa ukuma endleleni yakho bangabi nalawo mandla lawo, because oyenzile wena inamandla amakhulu ukuthi ingagudluza noma yini emami kwakho. Now talk to us about one of the biggest songs last year, Tembeni. It's your first track selection namhlanje. Just talk to us about, did you believe ukuthi this song would be as big as it is? Yabo ku-album yonke into engangenza ngangifuna ukuthi amaculo wonke abe makhulu, because kwakuyi-album yami yokungena inyanga ku-industry, so ngangifuna ukungena nekhapha, yabo. So ukuthi yona iphume phezulu ngiqala ukuyibona mangiseyunivesithi ukuthi nayo ingoma engathi iyaphakama njalo, because isikhathi esiningi ngiqala uma ngisanda khipha i-album bengimeza kakhulu ema-university, and ukuthandwa kwayo lapho ngayibona ukuthi okay ngoma-ke iyona vele-ke ekhombisa ukuthi iyaphakama manje, so angiphusha yona ngoba nami vele sengiqala ukuthembe kuyona. Lovely. Ntencane, first track, Tembeni, best-selling Maskandi artist of 2019 and the summer song of the year last year. Yeah. Yebo.
Ntencane, first track selection of our trendsetter today. The man himself joins us on the line, chatting all things Ntencane, all things Maskandi, and taking over the game. It's time for traffic and sports. Drive on a Thursday, hanging out with Ntencane. He joins us on the line from the road. Mfethu, talk to me about COVID-19 and some of the challenges you've been facing as an artist, because I know Guti ni busy with a lot of different charity stuff during this time. COVID-19 ifike ngesikhathi esibi lapho beqala khona unyaka, so I think umuntu benama plans for unyaka yabo. So thina njengama artist abaningi wama plans wethu akhathekile kwawukuthi focus kuphela ekusizeni umphakathi, nazo izinto zokusiza umphakathi lezo besibonakala kaningi endaweni eziningi sesumphakathi mangabe iqala iCovid yabo, because besilekelela ekuthini phela nazo izinto zokusiza umphakathi seyihambe zamba phela, because umsebenzi asenawo ayisekho infaka nemali yokuthi kwazi ukusiza abantu. So njengamanje kuthina ama artist ikakhulukazi ngizoyikhuluma mina ngedwa, ngizokhulumela abo mhlawumbe ubonile izolo ukuthi besisemgaqweni sizaba ukucela ukuvulelwa ukuthi sikwazi ukuthi siphinde sibuyele emsebenzini nathi impilo iqhubeke, because manje asisakwazi ukuphila, asisakwazi kwenza lutho. Abanye bethu imoto ziyahamba manje, abanye bethu izindlu abahlala kuzona bayakhishwa manje, because ayikho into efaka imali, yabona. So isikhathi And in terms of inhlelo emva kwe-COVID, obviously mengabe sekuvulile, mengabe sesokwazi ukuthi sikwazi uku-attend ama-events, siwaplan ama-events sikwenze. Do you have anything planned in the pipeline mhlawumbe ekwasa concerts? Mina nginama event ayidu azokwenzeka izoba seThekwini, enye izoba seGreat Town lapho kuka khona ebizwa ngengoma kaZulu, ne-album leyikhona abantu engizobapha yona uma kuvulwa. Then kukhona neculo engiliphekayo njengamanje esisebenze kulo noTira no Usixoxele nge-relationship yakho noTira, ngoba ngiyakhumbula last year ukuthi kwakunama tweets njobe beseshilo warasa ukuthi kunesinye stage besinomqophisano ovutha phe, mabanye ba tweet bethi ngeke bona bahlulwe into encane, na umunye futhi asho ukuthi noma ngamncane kodwa kusala umsebenzi mkhulu esengiwenzile. So i-relationship yakho noTira ime kanjani njengamanje, because sizwile ukuthi niyasebenza together right now? uTira ngathi njengomuntu omdala kwi-industry, abaningi abangena kwi-industry kuyisifaba ukusebenza noTira, yabo. So uma livela ithuba elinjalo kumina njengengane khule ibukela kubona uTira, I think this year he's celebrating 21 years kwi-industry. Okukusho ukuthi mdala, kukhona okuningi ongakufunda kuyena, so akuyena ngicabanga ukuthi ungafisa mmpeni ukuthi ube nebeef naye, kakhulukazi ke mina ukuthi angicabanga ukuthi kukhona mhlawumbe into esasike sayibanga, because naye wayenqenqa amavote. So ngalesa sikhathi mawuthi uyabheka almost everyone wakhuluma ngoNtencane, yabo. So kwamele naye ukuthi aguguzele abantu bakhe bamvotelayo ukuthi no man, ningasanini ukuphenika, angeke size sihluke uNtencane, yabo, into kanjalo. So yayingekho mina njengami azange ngiyibone into wrong emkhankosini wakhe, because naye wayeguguzela abantu bakhe. Ningathuswa yilento eniyibona, because angeke sihluleke, uyabona. Beautiful. Ingoma yakho le entsha with EQ Twins no character, how did that come about? Lapho ke bengise studio mina besiyokwenza enye ingoma ne-EQ Twins ayikaphuthi nayo, yabo. So mangifika khona ngafica u-character nayo beyenza ingoma, then basebethi mhlawumbe ngeke ngikwazi ukufana voice sizama uMaskandi kwi-house. Then ke ilapho engingene khona ukwazokala ukuthi okay lento le iyenzeka, because i-talent vele likhona, so ayikho into engangihlula ngayenza, so iphuma ingoma nansi yashisa kuyimali. Hayi, so ngena kuyona njengamanje. Yeah, kodwa we have a special request from i-producer yethu ye-show Nomfanelo athi please can you sing any song a cappella nje, ukuthi we just need to hear ivoice yakho because we know it's very famous in a cappella. Sicela usishayele umucu nje. Okay, ngoba mhlawumbe sisanda kuphuma enyangeni yabantu besifazane and kunengoma esiyenza noQueen Loli, so ngicela ucula iverse yami khona lapho, yabo. All right. Kanti yaphela nini na lento yokuhlonyeza kwabanye abantu,
ubanathe talento lento yawuhlukumeza umoya wami kanti ubani obangikelayo aseshone pamadoda qotho aseshone pamadoda mpela ayemhlonipho umuntu wesifazane. Yes. Ntencane, ladies and gentlemen, siyabonga first. Thanks for joining us today and all the best with your future endeavors. Yeah, okay, sengivala mfethu la njengomuntu okhulele emateksini bafethu into engiyenzile la ngicishe ngayikhohlwa kunento engihlangane kuyona no Bank ne taxi yami sisiza abafowethu laba bamateksi ukuthi umkhakha wabo kungajoba kusizile ikhalo zabo ukuthi bakhokhe imali eningi, so sizama ukuthi sibehlisele leyo mthwalo leyo yehle kancane. Mina ngikhulele khona emateksini sebenza kuwona futhi amatekisi as i-commercial, so ngiye ngabona ukuthi mangabe mina kukhona ilivela kungcono ukuthi ngibuyisele emuva emateksini lapho ngisuka khona, because thina njengabantu abamnyama lona business lethu lelo, so ngibuthi kungcono ngiyofaka isandla ngiyolisiza lapho yabo. For sure, that is Thank you. That is really nice. Amazing. Thank you so much Ntencane, sibonga kakhulu ngakho konke osenzele kona musically nanokuthi uzavele for isikhathi sakho namhlanje. Ngiyabonga kakhulu ngethuba, ngiyabonga and ngibonga ukugcina ukuthi ingoma yami nayidlala ngingazange ngize ngisubmit nokusubmit, so ngifuna ukubonga nje isiteshi sonke ukuthi italent lase South Africa nilikhalele, niyakwazi ukuthi manibona abantu bekhuluma ngalo, because mina ngangazi ukuthi iGagas udlala uMaskandi, so nangazi noma ngisubmit noma ngenze njani, ukuze ingoma yami idlala kwiGagas lokho kukhombisa ukuthi umsakazo wenu agcine ngokusakaza into esikhona, but uyalanda italent ngaphandle buyise ngaphakathi. Ngiyabonga kakhulu, niqhubeke njalo, ngiyasibongela kakhulu. La ku that drive iMaskandi yadlala every Wednesday. Every Wednesday, it's called ikhanda la Maskandi. Oh, siyabonga, siyabongela kakhulu, siyabongela kakhulu, siyabonga. Thank you so much. So we're going to go to sports and then get into a song with the Qwabe twins on the other side of this, right? Most def, hit him up at Ntencane_Wama Guitar Music and go and check him out there. But yeah, man, thank you so much. That was that trendsetter on a Thursday. We're going to be playing the track after sports.